yebo, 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 yebo. One, two, one, two. Woman cool. Yes.
Yengabe bazodlani awule nkomo kodwa nje singazile jwabana yanthanda neso akufundisana bathi bajabule afethu ngiyabonga ukuthi namhlanje nikhulumile ngaka nibade ave ukuthi umuntu mayigqoka into ezemhlophe ani ngishaya izondla njalo ungibuye muhle kanjani khulisa amantombazana sesiyahamba kamanje siyahamba kwaMelodi sitofune lapho ufuna nisho kanye nithi elikakuba izwe uba izwe likakuba uba izwe likakuba yanthanda kakhulu-ke manje ahamba kwaMelodi siyacula Papa